Ethiopia. Nasabetswana bakhona ngisho namagana akhona madoda. Asambele siye emakhaya. Sambele siye emakhaya. Mdala. Yebo ndoda. Ninjani mdala? Siyaphila. Iyezini imoto lethu. Khona phakathi etsholotsho mfana. Kwakulewayo. Ngasiyakhaya. Alright. Eyaqatsha kuthupha. Lesuthi uma serindade kuyona ndade wakhe. Qatha kuyona ndade. Ndade. Ndonda. Kunjani? Ngiyaphila. Mara. Hayi. Wena nje uyinkinga wena. Ngeke ugibele la emotweni apha. Uyinkinga wena. Amatela abaphathi ayifokisa wena malawo. Fana nokuthi America into eAfrica wena. Ndonda mina ngiyangena la ngiyakuyima. Ngapha manje. Sihamba lapho. Uyaphi ndoda? Ngeke ndoda. Ngeke. Hayi. Mozambique wase. Mozambique. Wase Mozambique. Ndoda. Uyaphi kathi wena? Uyaphi wena? Ngifuna ukuyakhaya manje ngikwatisa manje. Wanikwatisa ndoda. Ndoda. Ayakukina. Ndoda nizokushaya manje. Unamandla wena. Ndoda. Yasezo. Uyadelela ngempela.